madoda, kunento lapha enithi ukuthwala. Azi kuleli viki edlule ngithe ngilalele nje imbono ehlukene ngalo. Nendoda lapha ade ikhuluma ngama-boys, ikhuluma ngenyoka, yonke lento le. Ungizwe kahle, angisho ukuthi ukuthwala into engenzeki. Ngabe mawubona ukuthi uyafisa ukuyenza nokuthi yonke imicabango yakho ihambe yafinyelela ekugcineni, ususalele ukuthi uzame leyo nhlanhla leyo ngokuthwala. Hayi, mntakababa, qhubeka. Ya, yasemkhizaneni inkosi ngeke ikuvimbe lapho. Shona khona. Into nje engifuna ukuthi ngikuzame kuyona ikhanyisele, ikakhulukazi wena osafuna ukuthola ukujula ngalento phambi kokuba wenze isinqumo. Noma ususithathile isinqumo, sekufanele manje uphume kuso. Into yokuqala kufanele uyazi nje ukuthi mawangena kule nto yokuthwala, ukuphuma kukho. Ukuphuma kwakho kule nto ukuthi wena kufanele ufe. End of story. So leli thwalo leli liyini kahle kahle? Wenze njani? Qhamukaphi? Angazi-ke umuntu ukhanyisele kangakanani, kodwa ezinye izinto sobala abantu bakithi, kepha nifuna ukuthi nizenze ngathi zijulile, kanti cha. Ukuthwala kunjengoba kusho nje ukuthwala. Okusho ukuthi ngamanye amazwi kunemithwalo osihlezi emahlombe akho. Kuphinde futhi kube mbaxambili ukuthi kuyachaza ukuthi kukhona ukuthatha ngenkani okwenzakalayo. Njengoba ubona abantu bayethwala intombi nje, athi suke sehlulekile ukushayela, ehlulekile ukusebenza kanzima ukuthi ayithole intombi, bese ethi cha, angiyithwaleke. Kanjalo wena ithwala, usuke usuhlulekile ukwenza imisebenzi nemizamo mayelana nomcebo. Angithi phela emhlabeni sonke umcebo sinawo, bese kuhluka ngokuthi ubuhlakani nomsebenzi wethu esiwenzayo umi kanjani. Imfihlo nje ngakutshelayo ukuthi ngeke ucebe njengomuntu. Umuntu wadala ukuthi abe la emhlabeni, kangakho yonke ingcebo yomhlaba kuyena. Laba bafike kamuva nje senibabona ngathi bacebile, ayikho lento yabo. Futhi uma uyilandela kahle lento uyayibona ukuthi kahle kahle labantu bafulese ngey'thukuthuku zakho wena. Angithi iy'thukuthuku zakho zabusisa kwathiwa uyosebenza udle iy'thukuthuku zakho. Ingakho uthola ukuthi babevula amafemu abo benza yonke into yabo, badinga wena ukuthi uzosebenza. Kufuneka iy'thukuthuku zakho wena, ngoba izona ey'busisekile ukuthi zenze umsebenzi emhlabeni. Mhlana bayekela abasebenza bona bodwa, nibuqhele nimele ukuthi niyobona ukuthi ayikho lento yabo. Kodwa-ke abantu abajulile leyo ngey'mfihlo zomhlaba siyiyeke. So uma uthwala-ke uthatha ngenkani uzothi uyasiyijoga. Ukuthwala-ke kuyahluka ngey'ndlela zakhona, kepha zonke lezi iy'nhlaka zokuthwala zengamelwe ile moya yosomathuba engike ngakhuluma ngayo phambilini, ukuthi umuntu nje besemhlabeni unembuso emelene naye. Kusukela enkolweni kuya emcebeni kuya kwezombusazwe, kunembuso emihlanu emelene nomuntu.
ngizobuye ngaqhubeke lawo mavidiyo. So laba osomathuba enisuke seniyocela kubona umcebo abanawo. Kepha into eyenzakalayo uma siyothwala ukuthi zona lezi gebengu usuke kuzona zibe sengena phakathi kwesibaya sakini zizithathele. So kahle kahle into oyenzayo lapho wena uthi mina ngiyahluleka ukumelana nomsebenzi ukuthi ngicebe manje thatha na ubukhiya wasesibayeni sasekhaya ngiyongithathela ngenkani. Uzokwantu ekhuluma ukuthi khona abaphehla amanzi amnyama uthola ngedlozi washaqeni. Ngisho ungayibeka ngayiphi indlela lento isebenza ukuthi idle la kuwe. Engakho uthi mase usufile wena kusale imphupho eyodwa ekhaya ngoba wena wavulela igebengu ukuthi zidle isibayeni sala endlini. Angeke zidle mahala. Yabona yonke lemkhuba leyo oyenzayo uthiwa ugcina ithwalo kufanele uneze amabhozi intombi, mele uhlabe inkukhu every month for inyoka, mele ufide amagondwane. Yonke lemcikilisho oyenzayo ayanele ukuthi khokhele lo msebenzi lo wobugebengu onziwayo lapho. Ngalesikhathi bethatha lapho esibayeni sakini ingxenye eningi bayihambisa ngaphi ezinganeni zabo lezi zisiphethe emhlabeni manje. Cabange kahle lento mawuyenza ukuthi ivelaphi, ngifuna ukukufikisa lapho. So lento iyafana nalomkhuba ukuthi nihambe niyozinikela emasontweni. Into efanayo lezi ayihlukile neze. Umdali wakubeka la emhlabeni wakubekela imithetho ukuthi faphile ngayo. Wasefika uJehova kuneze imithetho ewu-10 eseceleni. Waphuma kumdali wangena kuJehova. Injani manje? Ngengilapho ukuthi anicabangisisi kahle izinto enizenzayo. Le mithetho ewu-10 kaJehova niyibhekisise kahle ukuthi niyahluleka ukuyibamba. Ngoba akusiyona imithetho esemthethweni. Iphambene nemvelo. Bese imithetho kaMdali ethi zalana nandi. Niyahluleka ungawufezi lo mthetho. Na kanjani nizozalana nandi? 2 wathi yifa. Akekho phakathi kwenu ongekafe. Kepha le kaJehova uthi ungabulali. Niyahluleka ukuyigcina. Thi ungebi uhlele ukuyigcina. Ngoba akusiyona into ehlangene nawe leyo. Imithetho yegebengu ezafika zanikhombisa ukuthi kumele nikhonze zona. So ilento le efana nokuthwala ukuthi nithatha ukhiye wasekhaya niyonikeza izifiki nithi azingene zizomthathela. uJehova akanaso isibusisa ngakunika sona. Kepha wena uyamthuma ukuthi awungene ezibusisweni zakho ezivela kuMdali. Bese kunikeza uhalf, athathe uhalf. Bese niyakhala nithi niyahlupheka emhlabeni, nenza ngamabomu. Angisho ukuthi ngithini. Qhubekani ngoba njeleke. Thwalani ligcina la nithanda khona. Kepha nazi ukuthi leli thwalo leli angeke likbenefitise wena, akusiwena uzozuza kuleli thwalo. Wena ulahlekelwayo ekugcineni kosuku, wena uzolahlekelwa nabomndeni wakho balahlekelwe ngenxa yaleli thwalo lakho. Kanjalo naseyinkolweni kunjalo, same thing. Isizwe nje siboshiwe nje lezi inkolo lezi zamathwalo nazo. Ingakho uma ufika khona ufice kukhona imicikilisho yenziwayo, ama-rituals. Uma wangenjalo zonke lezi zinto esuke zikhulunywa ziculwa zenziwa ukudliwa isinkwa kuphuza amawayini zenziwelani? Lento ke efana nje nokuthwala ukuthi fanele ugcine imicikilisho elithize. Angisho ukuthi ngithini bantwana.
Kepha inkosi yasemkhizanyeni ithi, uma ukhanyiselekile, ngiyafisa Nkosi yami ukuthi ngakhanyiseleka sonke siphume kule nto, ngizwe ukuthi ngithini. Uma usadinga ukuze ubumnyameni futhi ungafosti, ukukhanya kulandwa ngenkani, ukuthatha kancane kancane. So lokho engikutshela kona namhlanje, ukuthathe ukuyeke kugunduzela ekhanda lakho, mhlawumbe kuzophela iminyaka mhlawumbe emithathu noma u5, uyikhani kukukhanyela ukuthi hayibo, yasi ubayede washo into ebalulekile lapha, bese uyabukela le video uphinde ucheck futhi kambe ngangithini. Hayi, ngithi khuma bantwana, engathi singaphumelela sonke.